uNkulunkulu uyokulonda ekubusise, uphile, uphushe, uphumelele. Kodwa-ke inamba yami isebenzisa ngoba uyimemba, ngoba ungumlandeli, ngoba uyakhontributha kuphela. Ngaloko lokho ungayisebenzisi. Kubalulekile. Yabo, so ngifuna ukusho ifona from 9 to 5 ntambama kuphela awungu-WhatsApp. And abantu baqobe ngu-WhatsApp ngobuningi, abanye bengidelele uma ngibathi abafone, yabona, bekhombisa abangincenga. So ngaze ukuthi angifuni ningi-WhatsApp, yabona, angifuni ngenhliziyo yami yonke. Ngiyayifisa ukuthi umuntu akabe imembe echaneli, uma ngifonela akubingelele, ayichaze igama, achaze inkinga yakhe kuphela, yabona. Kodwa asindule lapho, fona from Monday to Friday kuphela. Kunochabiso kweyama 6011. Sawubona pastor, ngicela ukubuza uphupho uthenga isinkwa esimhlophe. Okay, siza kanje. She's buying a white bread. Chabisa abantu besifazane, abanye bakhona bangamadoda, angiyazi nje, i-mix masala, but maybe it's she, maybe it's he. One, ngokujwayelekile uma ngenza uphupho isinkwa esimhlophe uphawu oluhle uma usithenga. Lusho ukuthi kungenzeka lindela-ke inhlanhla nenhlalakahle nempilo enhle futhi emnandi, ngenxa yokuba ney'nsiza noma-ke ngenxa yokuthola umsebenzi okanye ukuba nomklamo okwenzela inzuzo. NgokaMathewu 6:11, usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. uNkulunkulu wayegcizelela iy'nsiza zokuphila nje kubantu. Okay. Number 2, ngokwesintu-ke uma ngenza uphupho isinkwa esimhlophe kuye kube uphawu oluhle uma uthenga olusuke lusho ukuthi kungenzeka izidalwa ziyakhalaza ngokudla kwazo, sekufanele uphuthume wenze isithebe okanye ilanga. Okay. 3, omunye angayibeka kanje, uma uphupho isinkwa esimhlophe uphawu oluhle uma usithenga olungasho ukuthi kungenzeka kumele wenze lezi zidalwa itiye, wenze phela ukhamba, kuyadingeka. Okay, asiyivale. Number 4, kuyenzeka futhi uma uphupho isinkwa sidle nje uphawu oluhle uma usithenga olungakhomba lokhu kungenzeka umuntu osewamukele insindiso, umuntu osehamba nevangeli eliphilisayo, umuntu osephila ngezwi laNkulunkulu. Ingavela-ke into efana nalena. Asigcizelele kodwa-ke ngembhalo ngokaJohane 6:48, mina ngiyisinkwa sokuphila. NgokaJohane 6:35 uJesu wathi-ke, mina ngiyisinkwa sokuphila, oza kimi kasoze alamba, nokholema kasoze oma. NgokaJohane 6:51, mina ngiyisinkwa esiphilisayo esehla ezulwini, uma umuntu edla lesi sinkwa uyakuphila phakade. Futhi-ke isinkwa engiza kusinikela ngenxa yokuphila kwezwe siyinyama yami. Kanti ngokaJohane 6:58, lesi sinkwa lesi isinkwa esehla ezulwini kungenje ngalokho okhokho benu badla imana bafa, osidlayo lesi sinkwa uyakuphila kuze kuphakade. Siyabonga. Okay, make sure ukuthi uvakashela ke-City Children Academy, isikolo sakilesi esiyaphana-ke eRhodes Town eHammanskraal ePitoli. Ngoba uvakashela-ke bavula ngo-6:16 to 5 ntambama. Bane-preschool, i-preschool iqala grade R igcine ku-grade R. Bese bona after iqala grade 1 to grade 12. Offerings ifaka phakathi ama-robotics, codings, computer literacy. So make sure ukuthi uvisit isikolo ngala kuyofunda lapha. Ngani ukufunda ngamatshe, bale ngamatshe. Ngani ukubumba, kana ngobumba. Hawu. Nabo ufuna ukuba nesikole sezingeni, i-preschool esezingeni, awukukhope. Abashaya i-preschool uyoyi-check. Bemingana kungagcini usuyifundisa khona. Siyabonga. Ungafonela. Vakashela iwebsite www.citychildrenacademy.co.za ngokuthola ucontact.